Nkosazana Harzu, angeke ngiqambele amanga. Kuzophoqa ukuthi senze i-liver transplant ngokukhulu ukuphuthuma. Liver transplant ngokukhulu ukuphuthuma. Kumele ube nowasemndenini ozokusiza kulesi sikhathi esinzima kangaka ngoba kudingeka usizo manje. Umanathi vele uzokunika kanjani wena isibindi sakhe? Mina ngihleze ngithola into engiyifunayo. Mina noma yini engiyifunayo ngihleze ngizoyithola. Ukuloko kufuna iqiniso Manathi. Kuyaqala-ke namhlanje futhi ngizoma nawe ngaso sonke isikhathi. Ashwara, uyihlelile ngempela indaba yadokotela manje somthola kanjani uManathi ukuthi efike la? Kade ngayihlela mina yonke lento. Ngizokwenza isiqiniseko sokuthi uzoquleka. Emva kwalokho ukuphuma kwakhe lapha emzini wakaSaluje sekuzobe sekumsebenzi wenu-ke loyo. Isifiso sami kuManathi singacelwanga sisongisiza. Dr. Arambi ngomsombuluko kuze kube yisonto ngehora lesishagalolunye ebusuku kuStar Khanya.